ukuthi nawe kini akabe khona umuntu kwi-country akabe khona umuntu ka-spirituality. Abantu abathi bazinto ze-spirituality amaxuku, abanye ama-scammers, abanye amaphanda, bakhuluma into efuna ukuziwa yilo. Mina ngincenge ekuthandwa umuntu wangila namhlanje. Ingakho ngithi uyabona ngithema ngibuka igameko zegcukamelisha. Kokunye yabona nje khona lezi ezike zenzeka emcimbini yamaskandi la eThekwini. Hayi eminye imicimbi. Kodwa kweka amaskandi. Kuphunye kubatshwaza. Thiwe lazela ngahlonipha igcukama. Thiwe lazela nje igcukama. Ngithe ake ngithatha ithuba. Bengithi ngizoqala ukukhuluma abantu at least base be 1000 kodwa bangiyabona bangena bayagijima and abangene eqala bakhalela idatha ngizoyiqala manje. Normally ke kulindwe ukuthi abangene babe la ko 1000 mase uyaqala phela kuzokhuluma ikhingi la kukhuluma u17. Uyabo lapho ekhaya ukhona ngicela ungabi nomona. Nawe unayo uNkulunkulu wakho. Unalo idlozi lakho elingafuni nawe. Uma ngabe unoNkulunkulu noma unedlozi lakho elingafuni nawe, idlozi lakho liyakwazi ukukhuluma something like ama instincts. Uthi makumele uthathe indlela uzumzimba uthi ngayithathi le ndlela. Kodwa futhi ayikho into embe yenzekile. Funa ama instincts wakho uwalalele okuphinde ukuconfirm uhambo lakho. Mangabe uzwa ukuthi angayihambi le ndlela. Uma unedlozi eliphezulu noma unoNkulunkulu ophezulu ogubazele yonke into, umzimba uyakwazi ukukhuluma. Iqala phi inkinga? Iqala uma unamandla amakhulu. Noma unamandla okwazi ukuxhumana nawo. Igcokama ngilibone kahle. Liyakwazi ukuxhumana namandla alo. Isizathu ngithi igcokama likwazi ukuxhumana namandla alo ingoba alusebenzisa umuthi. Ngilibheke kakhulu. Ngilibheka ngephathi leyo muthi alusebenzisi. Lenzani? Likholela uNkulunkulu, likholele kuyinyanyazalo. Kukodwa lokho kusho ukuthi uyawa understand amandla anawo. Once umuntu waqala wasebenzisa umuthi, usuke engawa understand amandla nobukhulu baNkulunkulu ahamba nayo. Bese funani? Bese funa into azoyithandaza ayenze isithixo angayi understand ukuthi iyaxhumana noNkulunkulu noma nedlozi noma ixhumana. Uyabona mawuzonika isikhumba senyoka kuthiwe sesishisiwe kuthiwe gcaba la ugcabe khona kufakwa insizi. Leyo nsizwe oyifakayo iyokuvukela ngelinye ilanga and mayisikuvukelile baba kuyokwenzeka noma yini noma uyoba i-accident. So igcokama ngithema ngilibuka ngalibona alusebenzisa umuthi. Likholelwana kuNkulunkulu walo. uNkulunkulu ohamba negcokama uNkulunkulu onjani? uNkulunkulu olwela ukuya phambili. Ufana nomunye umculo futhi ngeke ngize ngimusho kwamanje. uNkulunkulu olwela ukuya phambili noma amandla alwela ukuya phambili. Asebenza ngani amandla? Asebenza ngokuthi mase ngithe ngiya phambili ngizoya phambili. Because amandla ayahlanganiswe nesilwane thizeni yabona. So ispirit sisegcokama namandla egcokama siwahlanganisa namandla ebhubesi lele futhi ekuthiwa lisilo. Shuthi ibhubesi elikhulu lelo siwahlanganisa lapho kamandla alo. Ngoba mangabe ethi ngiyaphokophela uzoyithola leyo nto. Ingqinamba noma inini mawuphokophela including wena osekhaya. Zikhona izinto ezisuke izovimba endleleni yakho. Baba, lemhlabeni nothing that comes easy. Endleleni yakho eyakonqoba awuvinjwa yimfene, awuvinjwa zimbongolo, awuvinjwa amahashi, awuvinjwa zinkawu, uvinjwa abantu. Endleleni yakho yokunqoba abantu abazokuvimba ngabe semsebenzini balwe neposition yakho. Ngabe sekhaya balwe nomndeni wakho. Ngabe omakhelwane bakuvukele ngoba uthenga imoto ngoba kunomuzi owakhiwe awuvukelwa izinja, awuvukelwa zimfene, awuvukelwa ezinkawu, uvukelwa abantu. Noma uvalwa ohambweni lakho mfowethu. Sewufunde waqeda, unethalent uqedile, uvalwa abantu.
inkinga yakho wena osekhaya uthi mawuvalwa bese uyamukela. Awufani nomsholozi. Umsholozi kade bemvala. Inkinga bebemvala umsholozi. Ngoba kapolitiki bamnika amandla mo. Bakhona abantu abanjalo. Abagaina istrength. Abagaina amandla. Ngenkathi uthi uyabavala ngoba bahamba nento ephilayo. Bakhona. Abanye ngeke ngize ngibasho. Negcokama lifola anda kulabo bantu. Beke waqala wathi uyalivala. Kanti lihamba nalamandla. Amamandlalo aya-activateka. Athi siyadlula noma kwamaketanga. Ngoba amandla ahamba negcokama angeke avumele ukuvalwa abantu ngoba benemotive ethile at the end of the day. Avele athi ngiyadlula. Hayi ukuthi emhlabeni igcokama kuphele njalo. Bakhona nabanye ukuthi abanye bavalwa emakhoneni, abanye bavalwa emsebenzini, abanye bavalwa emakhaya, abanye bavalwa emabhizinisini, abanye bese wenza imistake uthi mawuvalwa bese uyamukela. Kanti inhlanhla kaNkuluNkulu ohamba negcokama ngoba uNkulunkulu engithema ngimbheka ngalibona ukuthi alinawo ugcopho wobumnyama. uNkulunkulu waluyaphila. Uma uthi uyalivala khonto evela inyuke. Ithi mayinyuka izila phezulu kulona kube ngathi kunyakaza la. Kube ngathi nyakaza la, kube ngathi ikhanda lakhe liyazula. Lapho kusuke sekunyuka le power yakhe esingayisondeza kweyesilo ibhubesi. Ithi mayisinyukile uzodlula bese abantu bebaselwa ukuthi udlule kanjani simvala. Abantu abadinwa ukuthi igcokama silithandi, badinwa ukuthi besilivala langavaleka. Lidlule kanjani? Omunye besetshela abangani bakhe ukuthi ngizomvala ngeke azadlule la, afika adlule. Hayi igcokama kuphela nawe. Lento it can even relate kwi-level yakho empilweni. Nawe ukuthi mayenzeka kuwena uyinakile, mayisiyenza kwigcokama usuyakhuluma. Abantu hayi ngoba belizonda igcokama bethi abalifuni. Abalizondayo balizonda ukuthi sesispende kangaka sithi siyavala. Kanti lo muntu uhamba nenhloboni kaNkuluNkulu. Into abayizondela yona. Ingakho mawuzobuyela kwimicimbi yaseThekwini. Igcokama likela ngabona ngasolinye. Nomcimbi omkhulu odumile futhi well established. Futhi onga-ownwa i-management eyi-1. Okukhombisa ukuthi well established ekuthiwa impucuzeko Maskandi Festival. Impucuzeko Maskandi Festival ngeke ngibabona abantu lapha ya becabanga ukuthi umcineka lapha ya ulale wavuka waba naliyanto. Cha, le yanto i-well established, ine management, ino director abayidirectayo aba well established, ayona fly by night. Kodwa kwimpucuzeko igcokama like lakhala nge-mistreats. Because umuntu kwi-department yale yama-artist, impucuzeko is not about only uMaskandi Festival. Impucuzeko nje baba singayifanisa nento yama-department amaningi within, including ukuthuthukisa kwe-youth. Kodwa because umcineka ukule department le yama-artist, uyena organizayo, bangabona ngasolinye negcokama. Ngezathu eziningi ezayidala lokho. Kodwa ngajabula mina. Abanye bathi bekhuluma, kodwa mina ngajabuliswa into eziwu2. Ngabona umtsizwa bamcineka ukuthi azehlise akwazi ukuya kubo kwegcokama. Ayonzani aye koxolisa. Noma enzeni aphinde alinikeze ID ukuthi hayi ngoba suke silwa nawe akaxolisi kwigcokama. Wayesebonile ukuthi within igcokama khona lo nkulunkulu amdingayo isupport yakhe ukuthi igcokama. Ukuya kamcineka eyoxolisa lapha wayekade ekhombisa ukuthi uyakwazi ukuzehlisa, bayakwazi ukulungisa amakhono iphuthe lenzekile bengaqondile. Ukuya kulona igcokama kwakukhombisa ukuthi hayi ngoba lisuke lironke. Umehluko kusuke kungabonwanga ngenxa efanayo bese uNkulunkulu egcokama ethi ngiyadlula la. Hayi ngoba lisuke lironke. Namanje ngiyasho kubantu ababahleli bemicimbi, abantu abakhulumeni ukuthi inkinga linale power yokudlula. Isibonelo nje,